uJesu Kristu inkosi baba, ngicela nje ukudlulisa lo bufakazi, ngiyabingelela baba. Izolo futhi ade ngothenga, mangothenga mangiphuma eminyango, sengifika emotweni ngithola ukuthi kukhona izinto ezingangenanga, ngingazi ukwenzeke kanjani, ngibuyele emuva ngiyobheka. Hhayi ngithola ukuthi vele abazange beze beyifake, vele nami bengisho bengazange ngikukhokhele. Hhayi mase ngiyasho ukuthi ngiyakucela, mase ngiyakhokha-ke. Uma ngizama ukukhokha lingavumi ikhadi libe decline. Mase ngithi mina kulungile ngizobuya kusasa. Mase bethi mase ithi ona kimi thatha uhambe nakho, I trust you. Hey ngimanga, you trust me? Ngaze ngambuza ngathi you trust me? Wathi yes, I trust you. Angitshela ukuthi ngizoyisenda kanjani imali angihambe kulungile. Yazi baba ngamangala ngathi hayibo, yazi ngithema ngiyophuma eminyaka. Oh right, waphindwa ngifakela nokunye ngaphansi wathi hayi lokhu uyanginika uyangipha khona. Hayibo ngamangala, yazi ngithe noma ngifike emotweni ngathi hayibo angikaze ngicabanga ngiyithengeke lento. Ngithe mangiphuma eminyango ngashaya uvalo ukuthi ngathi uzothi kubasebenza mbizeni iphutha ngilenzile. Ngihambe ngishaya uvalo ngithi hayibo yenza kanjani lento edrobheni, khona umuntu uzovele uthi uyakutrust nje akunike into ethi hamba futhi ozwe ede nangaphezulu. Yazi baba ngimangalile ngale ndlela. Ngithe mase ngithola kune-network khona ngase ngiyatransfer. Hey baba uyazi angazi ngathini, ngathi futhi umuntu uma ehamba khona into ahamba nayo noma lo mkhosi umuntu akakubona. Hey uyisimanga ukuthi ungavele utrustwe edrobheni ethawini, umuntu avele ethi nje ngiyakutrust-a hamba nento yakhe aphinde ede nokunye ngaphezulu. Hhayi ngiyambonga uNkulunkulu baba ngendlela eyisimanga. Okunye baba kusho ukuthi-ke emsebenzini ngangi-act-a, uma ngabe ngi-act-a sekuphela ithemu ledlule, mase kuthiwa hayi ngeke nisakwazi ngoba angasimi ngedwa, ngeke nikwazi ukuthi nihole ngenxa ka-1 no-2 no-3 kubekwe iza-department ithe yathi ngaphatheka kabuhlungu. Ngathi hawu kushuthi nje mina ngisebenzela nje i-department nje, yabona ngisebenzela mahhala nje, ngisebenzela izwe nje mina, lidla amandla ami izwe. Yabe ubuhlungu inhliziyo yami, hhayi ngoba baba mhlawumbe ngangikhalela imali, kodwa ngangikhalela ukuthi hayibo ngingasetshenziswa i-department mase izongitshela isitori engingasizwa. Ngeke uzokholwe baba ukuthi last week imali yavele yangena nami angazi kanjani. Hawu ngamangala ngathi uNkulunkulu wami isimanga-ke lesi engisibonayo. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngendlela eyisimanga baba. Yazi ngiyacabanga benginalento yokuthi ngihlale ngizwa abantu bethi ngiyanikela mina okweshumi kwenziwa 1 no-2 no-3. Ngithi kaze uyokwenzani nje kumina. Kodwa nje ngibonile kusho ukuthi yazi ngampela umnikelo weshumi uyabhoboza, kunezinto ofike uyibhoboze. Ngiyambonga uNkulunkulu baba. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Haleluya. Unokuthula amagumede lo akagumede. Ngiyahluleka ukubekezela uma ngibona ukuthi angikhulume. Ngiyambonga uNkulunkulu othe wenza ngahlangabezana nekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu qala ukungena ekhaya leZwi nginento engayazi nje bibuhlungu enyongeni. Lalela intshumayelo lapha, ngilalele amazwi, ngilalele konke uNkulunkulu. Ngiswa kukhona okunyakazayo okwehlukile, ngiswa kuphileka. Ngingolindele ukuthi ngingene ekuvumeni, kodwa uNkulunkulu seqalile wawenza umsebenzi empilweni yami. Bengami mina kuze loshona ilanga ngimi ngezinyawo, kodwa ngiswa kunalento, kunalemvuselelo, ngiswa kunalokhu ukuthi yenza lokhu, yakhuleka. Bazalwane, babutsi bande, ngiyabonga nomama, ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu anibiyela nivikele, uNkulunkulu anikhuphulele kwelingaphezulu izinga lokukhuleka lokumazi yena. Ngiyambonga umama ngoba umama ukuthi ubaba menza izinto, umama kube uyena ophakamisa izandla ethi akube impumelelo konke. Ngibonga kanjalo nje ngumagumede ngithi kuyahambeka kule ndlela, kuyahambeka kuphikeleleke phambili. Onendodana nobufakazi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye.
uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela mqotshwa kaNkulunkulu nanamuhla emini. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngifuna ukudlulisa kubonga kakhulu mqotshwa kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu baba uNsibande. Ngifika la sekuthi angibonge khona. Nami uma ngibala izinsuku kunangumnyaka sengizingenile emkhosini ekhaya leZwi. Angikake ngakwenza lokho. Engikade ngilivila elikhulu ulivila nje lomkholo lokungena emkhosini. Ngibamba one day nangithe ngiwabambile amalanga angaba u3. Ngitshela ukuthi hayi cha. Cha ngubambile umkhosi 3 days ngize ngibe proud ngithi ngingenile umkhosi. Kodwa ngiyabonga ukungena ekhaya leZwi. Ngiyabonga kakhulu ukungena ekhaya leZwi. Kuningi engikufundile, kuningi engikufundayo namanje. Ngiyafisa ke mqotshwa kaNkulunkulu ungathi uNkulunkulu angasisiza ngawe. Kungabibikho nakunye okugudluza endleleni kaNkulunkulu. Nalezi inkabi ezicashwayo kuba zikubulale. Hayi ngithandaza ukuthi zehluleke ngoba engufisa kubaba uNsibande. Ngifisa ukuthi kumane kufike irapture ikuthathe uhambe nebandla olisebenzayo manje. Kuneke ukuthi uhambe wena ngokungqwatshwa lisale ibandla nezimpisi ezizolihliphisa njengokusho kompostoli Paul athi ngiyaze kuhambeni kwami kuzofika izimpisi ezigcoke isikhumba zezimvu sifike sihliphise umhlambi. So ngiyathandaza nje umthandazweni wami baba ukuthi uNkulunkulu amana sisize kuba baba ungahambi kuze kufike leso sikhathi sekuthi ulanda ibandla uJesu ungakahambi emhlabeni ngoba kuhamba kwakho angiboni lento lena lo msebenzi ongaka ukuthi uzothwala ubani ozothwala iziyohliphika leso sikhathi. Siyawabona amaningi amabandla ngeke ngiwasho ngamagama kuba uyawabona nje ukuthi akusesiyo lento yashwa baba uBhengu obaba uNgidi oduma oqhili obaba oduma oqhiliza akusasiko lokho abakushiya. Kodwa siyabonga baba ukuthi uNkulunkulu ukuvusile wena. Ungathi abazalwane bonke abasekhaya leZwi, abazalwane bonke abasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ungathi bangayibuka lento. Bangayibuka lento ukuthi lesinye isifundo lesi esingakake sasibona. Siyabonga baba uJesu Kristu uyinkosi. Siphakamisa lidumo nje uNkulunkulu. Siyabonga baba uNsibande siyathobeka kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ndithi manibulise kubaba noma ngelihle igama lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe. Amen. Ndibulise nabasekhaya leZwi abantwana bakaNkulunkulu. Ndibulela baba ungena apha ekhaya leZwi okwesibini. Ndiyabonga kakhulu. Apha nginofakazi okuyisimanga Monday before kuchintsheke inamba yami besiphelelwe ngamanzi apha ezitephini kwanyanzeleka ukuthi manditshone emfuleni ndiyokha amanzi. Mandifika emfuleni nsithi ndiyakha nako kusiwa ifowuni yami yavele yawa kangakanani wona amanzi angeve maninzi amanzi yatshona kuwo. But ndizophakamisa amandla kaNkulunkulu athe uJesu Kristu wandenzela wona okuyisimanga. Ndayikhupha ifowuni yami ndathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ndabe ndiyisula ngelo xeshelo. Ndayithatha ndayibeka phaa. Ummangaliso owenzekileyo akhange ibe nawo nedrop engenileyo ngaphakathi eyamanzi efowunini yam. Kude kube ngoku oko irayithi ifowuni yam. Nangenye imini apha bendiye ndagalelwa ngamanzi ebebila esuka eketileni egqiba ukubila. Xa ndisithi ndiyawathatha avela ndithele iinyawo ezi zam zombini. Kodwa isimanga esandenzekelayo azange ndive noba ndigalelwa ngamanzi abilayo andisandukuwasusa phaa eketileni. Kwavele nje kwaphola nje kwangathi ndigalelwe ngamanzi abandayo. Ndifuna ukuthi uNkulunkulu wasekhaya leZwi mkhulu kakhulu kwaye usibiyele. Sibiyelekile ekhaya leZwi. ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekuseni. Ngicela ukuthola nampo ubufakazi baba.
nginengane engihlala nayo la ekhaya, yesihlobo sami. Ithe kade ekhaya yalalela iy'nkonzo noma mncane wayo ngoba ukhona egruphini. Lesikhathi belalela inkonzo, wathi umkhulu wayo uzokwenza umsebenzi, bangamtsheli ukuthi abayidli inyama ekhulunyelwe ngoba uzobaxosha emzini wakhe. Yafika-ke sibuya la ekhaya, yangitshela ukuthi bathe ekhaya uma ngabe nje izobuya njengoba izobuya nje makuvalwe iy'kolo, bazoyisa enyangeni iyoqiniswa nomfowabo bafakwe ney'ncweba. Eyi, ngabona-ke ukuthi ngeke ngilunge mina ukuthi ize lana leyo ncweba leyo. Heyi, ngathi sizokwenzenjani? Asiguqe sikhuleka abaseRoma, sakhuleka nale ngane, saqeda ngase ngifonela umkhulu wayo. Hhayi, ngathola ukuthi baba uNkulunkulu sehambe phambili. Wavele wathi ngomkhulu wayo ayikhululeke ingane, ingakhathazeki, yena usaqhelile impela, usamile ngalezo zinto. Cishe lokhama ngo-2016. Kode kade ethe enganeni uzoyixosha ma ithi ayidli inyama eloguzelwe ekhulunyelwe. uNkulunkulu wasebenza ngaleyo ndlela nje baba, ngithi angimnike udumo uNkulunkulu ngamandla akhe. Siyabonga kakhulu baba ngawe nomama. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyabingelela kuwe baba nomama nabazalwane bonke basekhaya leZwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngizoletha udumo nje kuNkulunkulu nokubonga. Baba, njengoba besithatha lo mkhosi, ngibe ne-stress ukuthi Nkosi, singena umkhosi, mina ngalana kusonzele emalanga ami ukuthi ngingene emalangeni abomama. Uma ngisemalangeni abomama baba, ngingilo muntu logula kangakuthi emsebentini sebayangathi ukuthi kungendeka ngite, kungendeka ngingeti vele. Ngiyagula vele. Ngiyagula nje 2 days zonke ngigula ngingakhoni kwenda lutho. Hey baba, ngamcela uNkulunkulu ngathi Nkosi, lokugula ngisakufunda emtimbeni wami, angisakufuni lokugula. Ngoba yena wethembekile baba, Nkosi yami, wangenilela umusa baba, Nkosi yami, ngize ngiwubambile umkhosi ngaze ngacetha. Yebo, namapeni bewakhona mara bewangafana njengasemalangeni. Hawu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Angazi ukuthi ngingasuka kuye ngiyephi. Ngiwabonile amandla kaNkulunkulu angithwala. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen baba. uJesu Kristu inkosi baba. Ngibona sengathi khona indlu engade ngikuyo, le ndlu lena kukhona umfundisi obekade ekhona kule ndlu ehamba nondodakazi wakhe. Uma ehamba nondodakazi wakhe, undodakazi lona kungathi ugqoke isiketi esincane esifika ngaphansi kwezinqa. Manje ngixakwe ukuthi awu, umfundisi wonke yini ehamba nengane egqoke isikhethi esingaphansi kwezinqa. Mangithi ngifuna undodakazi lona ukumbiza ngimkhuze, avesane angikhuze yena umfundisi, athi chabo, uyena ozoyikhuzela ingane yakhe. Yazi ngathula, ngabheka ukuthi esikhathini samanje singabazalwane siyakholwa, kodwa abantwana bethu asifuni ukubafundisa ukukholwa, siyabayekelela. Sengathi nje Nkosi uNkulunkulu angasisiza sikwazi abantwana bethu ukubafundisa ukuthi ukukholwa kuhanjiwa kanjani. Endleleni yokukholwa yiziphi izinto esifanele ukuzenza, yiziphi okungafanele sizenze, nanokugqoka kumele sigqoke kanjani singabantwana bakaNkulunkulu, singabantwana futhi babaholi bamabandla. Sengathi nje uNkulunkulu engasisiza sikwazi ukubafundisa ngendlela okuyiyona yona abantwana bethu, okuyothi uma sebekhulile bengasuki kuyo. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba. Amen. Ekuseni baba, ngiyabingelela kumndeni wonke wakwaNsibande, ngibingelele
nakubazalwane bonke basekhaya leZwi. Ngibingelele nakubo bonke abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ekuseni Baba, ngimbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngimbonga nangezintshumayelo zonke Baba esizitholayo ziyasakha usuku nosuku. Ikakhulukazi ngibongela impilo yami. Baba, ngibonga kakhulu ukuthi izwi liye layihlaba inhliziyo yami. Ngazibona nami ngihambaze ngokugqoka izinto ezibamfishane. Kepha uNkulunkulu ngiyambonga ngoba yena uyazambula zonke lezi zinto ngazinye ngazinye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngezwi alithumele kuwe ukuthi kumele ligcwaliswe umhlaba wonke. Baba, siyakhuleka nathi ukuthi uNkulunkulu ame nathi kulo lonke uhambo lwethu, nawe akuqinise, akuvikele Baba kuzo zonke izitha. Wena Baba uNkulunkulu ukukhethele isizwe ukuthi sibuyele kuJehova. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ekuseni Baba, ngithi uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu abusise bonke abazalwane egameni likaJesu Kristu. Sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ekuseni nami ngithi ake ngithule ubufakazi uNkulunkulu akakwenzile empilweni yami kusukela singenile kulo mkhosi ka7 days egameni likaJesu. Ngithi ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uJesu ngokwambula kuwena Baba ukuba singene kulo mkhosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngeprotection akayenzile empilweni yami. Ngibone isimanga ngenyanga edlule ngadeposit imali ya-reporter saphuma isliphu. Emva kwalapho uma sengideposita kule nyanga kwabonakala ukuthi imali engangiyideposite ekuqaleni ayiveli. Ngamangala-ke ngingazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Hhayi-ke masingena kulo mkhosi ngoLwesithathu, umoya wami uthi hamba uye ebhenki uyobheka uprint i-bank statement ukuthi kwenzakalani ngoba isliphu uya-reporter kodwa imali ayiveli engaphezulu kwe-1,000. Hhayi ngiyiprinte ngiyibone imali ukuthi iyangena, kusho ukuthi kwaba nama-areas ayenzeka. Ngiye kubo ngiyobuza ukuthi kwenzakalani, bethi hhayi sizokulungisela. Hawu, kusho ukuthi bese kade nje isidlekile kanjalo imali. Hhayi ngokungena nje emkhosini ngabona bathi hhayi sizokulungisela. Ngibone nje isimanga sokuthi uNkulunkulu uye waprotector waze waprotector nama-akhawunti ethu ngokungena kulo mkhosi. Bekade nginena ekhanda ade lingiphethe uNkulunkulu ade selino-3 days ngingenile nje izinto akazenzile uNkulunkulu ngoLwesithathu. Kwabuya leyo mali ekade ilahlekile kwi-akhawunti yami ngoba bengizohlala ngilokho ngithi ikhona kanti ngempela ilahlekile. Kwaphinde uNkulunkulu wangiphilisa kwikhanda, ngangishaywe i-stroke kodwa ngizwe ukuthi leli khanda futhi elingiphethe lihamba nohlangothi lonke. uNkulunkulu waphinda futhi wangiphilisa. Siyabonga kakhulu bangcwele, siyabonga ngeprotection yasezulwini, siyabonga ngezambulo ezambulekile. Uma ubaba wethu esamlalela uNkulunkulu ukuthi abangcwele bekhuleke becela i-protection, nami ngiyayibonga i-protection engiyibonile egameni likaJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga Baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekuseni Baba. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu, nami ungenzela umusa wangivusa. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu nokumphakamisa ngenxa yemisebenzi yakhe yomsa ayenzayo empilweni yami. Bekade ngibambekile. Ngiyacabanga ukuthi izinso zami azikho right, kodwa nje ngathatha ifoni ngayibeka lapho engizwa khona ubuhlungu. uNkulunkulu wangisiza, kwaphela ukudikiza kwalento ebidikiza, kwaphela ubuhlungu kwalento ebibuhlungu.
So nje uNkulunkulu ngiyamphakamisa kakhulu, ngithi uJesu Kristu oyinkosi. Jesu Kristu inkosi Baba Sibande, ngibingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, ngibingelele ekhaya leZwi, ngibingelele nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngizothanda ukumbonga uNkulunkulu kakhulu. Ngisafika benginokudideka kancane, ngithanda kancane kancane ukuthi Baba Sibande ngicela umkhuleko libe lume njalo Baba Sibande ukuthi hhayi angikwazi ukukukhulekela ngingakavumi izona. Lalela lo mkhuleko engiwuthandazayo bese uyakhuleka, uNkulunkulu uzokusiza. Bengibona ngathi Baba hhayi khona ngathi ngisole ngithi hawu kodwa Baba Sibande usebenza njani ngoba abafundisi abaningi bengibajwayele bebasithandazela. Ngokuhamba ngokukholwa Baba Sibande ngacala ngathi akithi ngifokhase ekukholweni ngibe serious. Ngacala ngakholwa manje ngaba serious. Ngiphinde futhi ngibe ne-doubt inyanga. Phinde futhi ngikholwe ngithi hhayi ngeke awuthi ngikholwa. Nabazalwane bayafakaza. Baba siyambonga uNkulunkulu kuwe. Bengingayazi mina indaba ukuthi uNkulunkulu uyathandaza, uNkulunkulu aphendula. Manje senginokuthi noma ngiphuphe libi ngivele uma ngingathandazanga ephushweni, ngithi uma ngiphaphama ngithandaza ngimbuze uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiyakucela Nkosi yami ungikhombise lesono sami, ngoba le phupho leli angeke lize ngaphandle kokuthi ngenze isiphambeko. Angikwazi ukuthi ngingaphupha kabi. Ngiyacela uNkulunkulu, uNkulunkulu vele angikhombise ngibone ukuthi makena kungenxa yani. Ngisho ngithi Baba Sibande Nkosi yami, awufani nabanye abafundisi Baba Sibande bebalokhu basibeka izandla sibuye siyile ndlela esiyiyo, kuvele kufane izimo zibe wese kubhede kakhulu. Hayi maye Baba Sibande ngiyabonga Nkosi yami, nempilo yami seyingcono manje ngiyabonga. Ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzongisiza ngepha amandla nokuthi sengibhokhile ngizokwazi ukushisa konke lokungadingakali. NgeJesu Kristu inkosi ngiyabonga kakhulu Baba Sibande. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba, ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande, ngibingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Baba ngithi nje angiphakamisa amandla kaNkulunkulu uJesu Kristu oyinkosi. Ngeqiniso-ke mina angingena ngemkhosini besinohambo se-Rustenburg sukela la eGoli, ngazibona ukuthi ngizophazamiseka. Ngangikade vele uma kumenyezelwa umkhosi ngiphuma nami emkhosini, angangangena. Kodwa ngithanda ukumbabaza uNkulunkulu ngobukhulu bakhe. Bese nginenkinga nami, ngibona nje ukuthi ebandleni lami engikhonza kulo angisathandeki, ngoba nginokubasendela, ngisendela umfundisi wami nomama iy'nkonzo nje nangendlela ukuthi usifundisa ngayo. Nami ngizama ukuthi ngibaphe ulwazi kodwa ngabona ukuthi lento iyangiqhatha nabo. So bese ngidisayidile nje nami enhlizweni yami ukuthi akungcono ngiphume kulela bandla, kodwa ngabuye ngathi hhayi angihlale ngibekezele. uNkulunkulu wazibonakalisa ekuseni ngisendelwa ukuye ubaba imeseji ukuthi kunomntwana khona lapha ebandleni othi ubonisa ukuthi kufanele abuze kimi ukuthi ekukholweni kuhanjwa kanjani. Ngiyamphakamisa nje uNkulunkulu kakhulu amandla akhe. Ngiyabonga kakhulu Baba, ngiyabonga iy'mfundiso zakho. Kade ngifisa ukuthi nami ebandleni lami ke kuphilwe impilo eqiniso ngoba usifundisa ngezwi likaNkulunkulu, ngentando kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uJehova, usengiphendulile
umkhosi ungakapheli ngiyamdumisa kakhulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi bamtsibande ekuseni ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha inkosi yethu. Siyabonga kakhulu Baba ungena nje emkhosini, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga Baba ukusifundisa ukulalela. Baba sisangenile-ke kulo mkhosi ngomgqibelo ekuseni. Ngangisalele nje, mangisalele ngizwa into nje ethi nje gudlu kakhulu, bese ngivele ngiyavuka. Mengivuka, hawu, nansi imoto isingenile kamakhelwane, idlule nje la esangweni lakami Baba, yagudla ucingo, yangangena la ekhaya, yavele yangena kamakhelwane. Nkosi yami, hey Baba, enhlizweni yami ngabuka nje ukuthi nje Nkosi, ukuba impela silalelanga le moto ibizongena la ekhaya. And yazi kwenzeka isimanga, angazi nami, yabo nje uma ngicabanga ukuthi idlule kanjani, ngoba idlule nje la eduze eyayongena-ke kamakhelwane Baba. Hey Baba, siyabonga kakhulu, sibonga ukulalela, sibonga uNkulunkulu wethu owazi izinto zingakenzeki. Siyamdumisa nje kakhulu, siyabonga nje kakhulu Baba, nangomkhuleko ekuseni. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi ekuseni. Ngiyabingelela ubaba uNsibande, ngibingelele nentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngibingelele nje ibandla lonke egameni likaJesu. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi nami engibhekane nabo sisemkhulekweni. Ngosuku lwe-day 4 ngahlangana nomunye umama endleleni, wathi waze wazaca, kodwa lento yaphatha kabi. Ngafisa ukuthi ngabe ngiyabreaka, kodwa-ke ngingakabreaki ngaqala ngazitshela ukuthi ngizobreaka kusasa ekuseni. Ngalala-ke ebusuku, ngathi ngilele ebusuku ngangihamba ngendlela encane. Kule ndlela ebengihamba ngayo kwaqhamuka umbane emkhathini. Lowo mbane ubunefu elimnyama, kodwa ubukhanyisa lowo mbane ngoba ukhanyise izwe lonke. Sho ukuthi ngisabhekile ngabe ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngihamba endleleni. Ngisasho kanjalo nje, yaphela leyo ndaba yombane, kwaqhamuka-ke inyoni emnyama. Le nyoni emnyama yafika, ithe ifika iza kimi ifuna ukuzongilwisa. Le nyoni ibimnyama. Ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kwase kuqhamuka-ke izwi, ngisasho njalo leli izwi lathi wonke umuntu ongangena ngemkhulekweni nozobreaka no-7 days engakafiki uyobe engumphiki Kristu. Yo, ngezwa lelo zwi ngathi angisaye kubreaka, ngizonamathela nami kuze kuyofika usuku lokugcina nami ngisemkhosini. Ngiyangethusa leyo nto eyokubana nami ngiyoba ngumphiki Kristu mase ngibreakile usuku lungakafiki. Ngami isibindi ngathi ngizoqhubeka noma ikuzaca noma yini, ngoba nalento ukuthi ngisebenza kanzima la emsebenzini, plus ngiyahamba la engihamba khona, i-transport ayikho, ayivunyelwa ukungena. Ngabe sengiyambonga ukuthi uthi ngiyabonga ngokuletha lolo phupho, ngoba bengizobreaka isikhathi singakafiki. Ngiyawabona-ke amandla kaNkulunkulu ubana akhona, ayaphila kulabo abamlangazelelayo nabamlambeleyo nabamfuna ngenhliziyo yonke. Ngasembona ukuthi uSathane ubefuna ngibreake nami ngibe ngumphiki Kristu. Ngiyambonga uJesu uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Ekuseni ngizothi uJesu Kristu uyinkosi,
Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen.